Isililo nje lesi esingemuva kukhala besifazane kanye nezingane kodwa ke akukho zinyane lezimvubu eladliwa zingwenya kwaqeba iziziba akukho qili elazikhotha emhlane akukho kufihlakele ongayovela obala kanti ke isonto ke liyajika luyezu usuku lapho nani inyokotha khona bomvu izinyembezi zethu kazweli phansi igazi lomuntu ke nalo liyakhuluma hey mina noma ngangibuka ngehlo lengulube ugwayi katiki vele ngisazonqumela noma ningangikhuluma kabi vele mina amangqine enyathi ngisazonibophela nina manibuka kuyikho yini ukuthi kunyamalala izingane maqedwe udaba lishabalale njengamanzi angena phansi emhlabathini kwasho nina nathi inkunzi sematholeni manje nizoyithola kanjani inkunzi ematholeni nibulala wona amathole bosigaqa amabhande balela uqwaimbane kanjani kodwa wabulala ingane naye asengakatholakali hey kuleli izwe lethu kumabheketwana kudlengula besimame kubulawa nezingane maqeda thule nohulumeni abemthetho bathule kanjani kube nalona wabulala ingane entuthwakazi naye angatholakalanga kanti nisebenza kanjani ngiyabuza lapho phezulu kubukeka ngathi umkhonto ugwaze ekhaya nabemthetho abavuka emaqandeni ngoba mangenjalo sobabheqa ngobende yize bangayidlanga umbuzo uthi isikhalo sethu siyogcina sizwakele yini ngenye imini kuthi angibuze kusamanyala lenzeka kuleli izwe nyowaphipha nini kazi kufanele size sikhale kanjani kuse sizwakala ngoba kusezo kushintshile namanje siyamunga inhlanga nomoya ngoba manje nibhizi niyasikhohlisa ukuthi nisathungatha abasolwa kanti enhlizweni zenu nithi lala laza ngizokwengula hey uyabona mina ngibulaleni manje ngoba okulandelayo ngizonibiza ngamagama ingani vele kuleli izwe kuboshwa abakhuluma iqiniso ababulala baboshwa angilwi umlomo ishoba lekuziphungela kwasho nini manje nina nithi asithule kanjani izingane ezibulawa ngalendlela kuthi angibuze uhulumeni ukuthi nisigade kanjani isifisa kweintuthwana nokukhala kwethu akuzwakali kuphelele emoyeni njengentuthu umbuzo uthi sewashonaphi unembeza kuleli izwe kanye nani madoda hey awuphumule siba nenkanyamba kade kwasuloba man by Studer Poets.